Sekusabalele ividiyo ey'nkundleni zokuxhumana owesilisa waseNingizimu Afrika esenda umlayezo ophuthumayo kuphakela umthakathi. Sawubona mbukeli, besacela ukuthi uma uqala ungene kule channel usize usubscribe kule channel, ulike ividiyo, ukhomenta. Siwafunda wonke amakhomenti enu. Uma ubona eceleni kwekhomenti yakho kunale sithombe seMzansi Trend, lokho kuchaza ukuthi sesiyifundile ikhomenti yakho. Sibonge bafethu, niqhubeke nikhomenti nisubscribe. Sizweleke yena lo wesilisa ethumela umlayezo kuphakela umthakathi. Kuyomele sibheke njalo nale. Hey, uyazi kunomuntu okayiqale kahle into yakhe ibe nesiqi, ithandeke, inconywe, ithi mayise seyifike kwi-climax lapha yaphezulu ingoniwa abanye abantu, kodwa yoniwe uyena siqu sakhe ngenxa ukuthi usuke esemkhulu kunayo. Hey, yabona into eyaqalwa ophakela umthakathi noNgezwa noJesinta iyokoniwa ibona kuqala ngaphambi kokuthi yoniwe abantu. Ake ngivele ngicace bha okwekade ehlungweni la ngiqondene ngqo nophakela umthakathi. Bafo akulalele la kancane. Ngiyakuhlonipha kakhulu futhi amagalelo akho obunsizwa ngiyawazi, ngiyawabona, futhi umuntu ono-forward oyilwelayo nosaziyo isitori sakhe. Mfowethu usudlule kokuningi ebekungakuqumba phansi kumkhankaso noma kwikhampeni yakho, kodwa igade lonto ingoniwa uwe, ingapheleli ezandleni zakho. Ngani na? Ngokuthi mhlambe ungaboniseki. Ake sikubonise singobani nje, sikubonise nali iqiniso lemsulwa. Sekufike kaningi endlebeni zethethwa lokhu kwakho kokukhangeza kwenkongozelo kokucela. Qale ngakuzwa lokucela ngesikhathi ufuna u5 million, uthi u5 million uma ungathola wona ungakwazi ukuyolawula indaba yasebhoda. Sathi sababaze lokho, hayi wadlula lapho. Usuthi manje akudonethwe u500,000 ukuze wakhele ungizwe umuzi njengoba eshelwe umuzi. Waphinda lapho, uyabona nje sekaningi nje la khona unokuyicelela khona. Cha bomfowethu, kuyaphambana lokho nalokho othi uyikhona. Insizwa ayiceli, bayeka abalowo mkhakha uma besibona isidingo sokuthi bakucelele inkongozelo bayokwenza lokho. Ungangeni kulowo department ngoba ubona izwe lonakele kangaka nje, abantu izwe lonakele kubantu ngenxa yemali, yokuthanda imali. Ithi masifikile ibadide umqondo, waphinde futhi wacela imali kuma-foreigners ukuthi uzowavikela, uzohamba uyowafakela iy'cela ePitoli wena salofu. Konke lokho mfethu kuyalihlaza-ke igama lakho. Ukucela akusona isintu sethu thina bakwantu. Khona ubona mfethu eseceleni ayilwe leyo yokuthi uyadinga ukuthi udonethele noma kodwa wena ungazikhulumeli kulokho. Wena yenza uqondane ngqo nalokhu okwenzayo, kuyokusiza lokho, kuyokukhipha kwenkulu inxasho. Ngoba njengoba uzoyiqoqa lo mali mathiwa iyaqoqeka lo mali, yazi ukuthi abantu abazobe bekunikile bazofuna u-account kubo for each and every cent that you spend. Lokho kuzokudeviate from ipurpose yensebenzo yakho. Ngiyakuxwayisa nje mahala free. Ngoba masikhuluma ngegaba zomnsizwa sikhuluma la khona uphathe induku kuphela. Kodwa khona nje abayilwa izimpi zakho mfowethu, noma abayenza lento beseceleni nje besophondweni, kukhona isifuba njengoba impi ihlukene igaba enjalo, khona uphondo, khona isifuba, khona ikhanda, khona umsila, khona umshosha phansi, umgundatshana. Siyayilwa-ke sikulowo mazinga leyo. Lalela phakela umthakathi, ungayoni mfokandabandaba into enhle kangaka osuyiqalile nosuyenza. Yeka ukuhamba uvule izandla ucela inkongozelo.
qondana nento oqondene nayo. Ngiyabonga, ngiyacabanga mfethu uneyindlebe ezokuzwa, unengqondo yokurezina. Uyithathe lento mfethu uyetshise, uyicabangisise kahle ukuthi ayizukusengela yini phansi imizamo yakho emihle kangaka. Salute, ngisakuhlonipha mfowethu kakhulu. Ngiyacela uyiconsider, kuyomela uyibheke nale.